ukuthi baningi abangcono kunawe Hawu. mhlawumbe uzenze oxygen Hawu. ngathi ngisengikusho ukuthi mina ukuphefumula sekuxhume kuwo Impilo yami ngawe. ukuze ngikwazi ukuphila mina kufanele ngihlale ngingiyile la kahle kahle ngoba ngikhuluma one side relationship lo muntu omthumela umyalezo angithi vela wasethile futhi angavezi olokhuzana opolitiki so uyabona kodwa awazi ukuthi ufundile noma awufundile sekuthatha isikhathi ukuthi aphendule ngoba vele futhi awukwazi ukuthi kumbuzo ukuthi awazothatha isikhathi esidanga ukuphendula ngoba ube busy yabo angithi izinto into kazi usehlale busy hlale engatholakali yabo ukuthi kahle kahle sengenza ngazo manje kusho ukuthi mina ngiphila naye kanti akazi bangcona kunayo khona abanye athi ufesezo esefuna uku-introduce ukuthi hayi ngicabanga ukuthi asike sibe ku-open relationship nawe ukuthi uhambe ngoba ngiyabona ukuthi already ubusy kakhulu kodwa sengenzela ukuthi nawe ubheke eceleni nami kodwa ungidedela ukuthi ngibheke kodwa siqhubeke nje sithandane thina sisobabili kodwa asivumelani ukuthi nomunye akahamba atest amanzi lapha ngaphandle kuseyona relationship leyo kuyisivumelwano okay uzobalekela kumbuzo wami Dokotela usebona into ubudlelwano phakathi kwabantu ababili lokho na uma ngabe usuthi usuya-eda ngoba sekuzokuthi usunele freedom yokukwazi ukwenza ezinye izinto kufanele into yokuthiwa friend with benefits lalela yonke phela leyo nto Mshengu yenzeka ngenxa yesizathu thizeni uyazi kunomuntu ozongena kulobo budlelwano lobo sikhuluma ngabo esithi kushuthi ubudlelwano obuvulelekile ukuthi hayi cha nawe ungathandana nabanye nami ngithandane sisiyohlangana endleleni njena nawe sobabili kodwa siyazana ukuthi thina sobabili si straight kodwa ngiyakuvumela ukuthi nawe lala nabanye ube nobudlelwano nabanye ngaphandle nami njalo njalo leyo nto isuka kuzona izimo ezinje ukuthi khona khona ohlulekayo number 1 ukuthi ekwazi ukuthi kube lento yami mina nawe kuphela sobabili agcine either sokuyena usethi cha ngenxa ukuthi mina khona okunye okumnandi engikuzwayo eceleni ngicela nawe uvume okay ukuthi sobabili ngoba ngifuna ukuhlukana nawe kodwa ngicela ukuthi nawe uvume ukuthi sobabili singakwazi ukuthi sihambe siye ngaphandle siyotesta kodwa nawe futhi ngiyakuvumela ukuthi ungakwenza nawe uyotest so uyakubona kwalokho ukuthi kwawena mhlawumbe uthando lakho ngempela akasabi ukuluza ngoba if umuntu wakho esekuvumela ukuthi cha nawe ngiyakuvumela hamba olala nomunye umuntu nami ngivuma ukuthi ngiyolala nomunye umuntu kusuke sekukhona lakho ukuthi ubudlelwano benu akusekho ngale ndlela okade ku tight ngakhona kuse ICU mhlambe ke ICU kodwa mhlambe ngenzeka futhi ukuthi kwayona leyo nto izogcina ukuthi uhamba ufufuse ngaphandle ubuye ubone ukuthi utshana bokuhlaza ngale ngaphesheya mhlambe ngifuna ukunika ithuba lotho bingelela sasibeke sabingelela ngesihlobo sefuna sayingena nje ingoma ishawa inkosazane la bathi ishinga le ntombi akusangena nami yakhe bekunikeza leyo ngoma lethi i-oxygen kulona kokhoza FM kanti ke njengoba kujwayelekile singena kule ngosi la sobehlele khona nodokotela ezaselawini nodokotela uNomcebo Mthembu sawubona hello usovele ngiphuthuma ubani yazi imnandi relationship enjalo ukuthi uvela umphuthuma umuntu ethengena nje eminyango uvela umphuthume ngokusheshsha uthi ugibele phezulu kwakhe uphakamisa isiketi wehlisa idilozi umngene usovele ngiphuthuma spontaneous ulokhuzweni ufika vele usurate ngibingelela abalaleli bethu izithandwa zethu emakhaya ngibingelele izithandwa zami ngi-live kwi-YouTube ka Dr. Nomcebo Mthembu ngibe live futhi ku-TikTok ye-Medilution Mshengu before singena kule topic nje uyabona lento yokuthi umuntu avela aphuthuma njengoba usho uyabona ukuthi uma kuukuthi ukubudlelwane for example ukwisithembu noma ukuthi umuntu wakho no-ready ufuna ukumphuthuma uyazi ukuthi akune program kunosuku mina uThursday usuku lami lengidavazwa khona ukwazi ukuthi uvele nje wena umuntu wakho noma inini ukwazi ukuthi umdavaze ngaleyo ndlela so namhlanje ke Mshengu sikhuluma ngako lokhu into yobudlelwane lapho wazi khona ukuthi awuwedwa kulobudlelwane alright
Kunento ke khona ke manje kulensuku kuthiwa ubudlelwano okuvulelekile. Yes. Okay, lokho budlelwano okuvulelekile mhlambe nawe umlaleli ekhaya uke wezwa ngako ngesingisi phecelezi bathi i-open relationship. Manje lobo budlelwano lobo okuvulelekile kusuke kusho ukuthini? Kusuke kusho ukuthi nobabili, okay, hayi umuntu oyedwa, nobabili niyakwazi ukuthi nihambe nifufuse ngaphandle, niyakwazi nobabili ukuthi uhambe ulale nomunye umuntu ngaphandle nivumelane futhi ngaloko, niyakwazi futhi ukuthi nobabili ube nobudlelwane nomunye umuntu ngaphandle kwale relationship yenu. Kodwa kuba nemithetho ebakhona Mshengu. Le mithetho ke abantu bobabili bazakhele yabo kumthetho yokuthi cha imithetho kodwa ethini ezosibusa iloko. Either le mithetho ithi yizo sophumela ngaphandle kodwa siyazi ukuthi ithina isteady. So ungahamba ulale nomunye umuntu kodwa mhlawumbe ukuhlala nami awukwazi ukuthi uhlale naye, hlala sobabili. Asihlukene thina sinawo kodwa sinemithetho yethu. All right? Ithi le mhlambe dokotela singayihlukanisa kabili. Ikhona le yenziwa abantu vele abasuke bengathini abekho esigabeni somshado. Yes. Yenziwe nje abantu abasuke bethandana kodwa ukuthi mhlawumbe zikhona ezinye izinto ababuye babhekana nazo bese behlala phansi bavumelana ukuthi no ubudlelwane bethu asibenze bebe open. La uqhubeka uzenzele into zakho la uzenzela khona kodwa ubuye uze la endlini. So mawuphuma sengiyazi ukuthi vele mhlambe nawe unalezo zinto lezo kube nama terms and conditions. Ngiyafisa sibe sibheke ngoba ngapha emshadweni la emshadweni nakhona kuyenzeka ukuthi vele kugcine lapha thina sasekubiza ngesithembu ukuthi vele ukhona umamkhulu ukhona umamncane kuphakathi kanjalo nakhona vele kuseyiyo njalo i-opening le. Yes, kodwa kunomehluko leke yasesithenjini inalento ukuthi laba abakhosikazi lapha esithenjini wana awavumelekile ukushadile. Inkinga ileyo kumehluko omkhulu ukuthi uma sisithi isithembu, khumbula ukuthi isithembu kuyinto yesintu, kuyinto futhi ene-structure eyakhiwe ukuthi labantu laba bayakha and labantu njengoba bela ngaphakathi umuntu nomuntu unendima ayidlalayo. All right? And njengoba kunendima ayidlalayo futhi kune-order, uyazi kunomamkhulu, kunomamncane, indlu yasekhohlo njalo njalo kuze kube khona umshanelo, uyabona? Kodwa wonke umuntu uyazi futhi ukuthi umuntu nomuntu ufanele kube equal, abe nendlu yakhe, abe nento yakhe okwenzela lokhu equal yonke into. So uyakubona ukuthi lokhu wesithembu kukhona ukuthi kube ne-structure okhona phakathi. All right? And kanti futhi lokhu wesithembu kuvuna umuntu wesilisa ngoba umuntu wesilisa kuphela okwazi ukuthi abe nesithembu, ekwazi ukuthi abe namakhosikazi amaningi. Shintshe insuku ukuthi uMonday, yes, or uMonday, Tuesday, noma isonto njalo njalo. Kanti kule manje okuthiwa i-open relationship esenziwa kakhulu abantu abasha, okay? Khona number 1 labantu akudinga ukuthi kuba bashadile. Yes, kungenzeka ukuthi laba babili bashadile, mase bobabili bavuma ukuthi cha laba abanye ngeke sibashade kodwa sizovuma ukuthi sobabili singabathanda abanye abantu eceleni. Kodwa umehluko omkhulu ukuthi nowesifazane naye unayo futhi lo mandla ukuthi naye akahamba ayolala ngaphandle athole omunye umuntu ngaphandle ethola uthando. But njengoba ngisho nje baba nemithetho bobabili abavumelana ngayo. All right, for example ungathola ukuthi bazothi even though siyalala ngaphandle sobabili kodwa ngoba phela sisifuna isizwe sisongena le ekhaya ngoba nomuntu wesifazane uyalala ngaphandle. Asenze sure sobabili ukuthi sisebenzisa ama-condom. Nami ngowesilisa ngizosebenzisa i-condom, nawe owesifazane sho fanele sisebenzise i-condom. All right? Kanti ngapha esithenjini i-condom alisetshenziswa esithenjini isikhathini esiningi. In fact esithenjini even by the time eselethwa lo muntu ukuthi uzo-introduce ukuthi uzofaka esithenjini kusuka vele lingasasetshenziswa i-condom. So uthola ukuthi isifo esikhona le ekhaya sikona wonke umuntu ngoba uma seniganene futhi sengenile esithenjini lana ngeke ukuthi uzosebenzisa i-condom nalo ngalisebenzisa i-condom ngoba phela enye injongo ukuthi kube nesithembu ukuthi akuzalwe kube nezingane kwakhiwe umuzi. So la esithenjini izifo ezikhona niyashare nazo izifo. Yebo nishare ifa, imali, izindlu nayonke into kodwa nezifo niyashare futhi. Kanti ngale kukhona lokho kuvikeleka if kukuthi ngempela kodwa phela ngeke kwazi omunye umuntu ugcina ngempela engasayisebenzisile na i-condom eseyilethe. But ilapho kosokudingakala khona ukuthi kuyona le mithetho eniyakhayo nobabili kube nemithetho mhlambe ethi njalo after 6 months siya test.
Dokotela, khona iyanda futhi le mkhujana yokuthi kube khona le group sex. Mumva nje bese kuba khona nento yoku-organize ama-party. Yes. Kube party sort of a event ngoba izi-promoter nakwinkundla zokuxhumana ungena ngemali yokuthi uma ungena khona le mali uma ungena khona nazi izinto ozokwazi ukuyithola. Imali leyo ongene ngayo kusho ukuthi esho ukuthi i-entry uma ku-500 noma mhlawumbe 1.5 ake ngilenze ngoba akubizi kancane biza kakhulu. 1.5 bese uya-ke kwi-secret location lenziwayo kuyo. Manifika khona ulala noma umuphi umuntu ofuna ukulala naye, kodwa-ke okusalayo ukuthi uzosebenzisa-ke vele i-condom. Kodwa nje usuke kuzoba khona umculo, utshwala njalo njalo. Kodwa okusalayo ile ethi choose my khethela, ulala nanoma umuphi umuntu ngokwamandla akho khona lapho. Bese kuba nemigomo-ke ethi angithi vele maseni lapha nobuso buvulekile kusho ukuthi kuzofanele futhi uphinde usayine ukuthi ngeke usho ukuthi confident yokuthi awuxoxe lutho ngoba namafoni awangeni, awuxoxe lutho okwenzeke lapha ugcina lapha uyazi ukuthi kunokwenza ukuthi ugcine mhlawumbe uma wesifazane noma besilisa bethanda ukulala nomuntu oyedwa bonke noma ishaya uthreesome noma yes uyazi by the way Mshengu lezo zinto akuyona into entsha le into kade nje yabakhona. Mina lezo zinto ngezwe ngazo nje ngisayingane ukuthi khona into ekuthiwa ngoba endaweni zabelungu kakhulu izinto edenziwa abelungu kakhulukazi ngoba bakuthiwa iswinging. Uthola ukuthi kuthiwa kuya kwidina baphuma nje omesisi bangishiye nezingane ngikade izingane ebusuku kanti bona boswinga bona. Okay, bafika lapha bashintshana, either ukuswinga kwabo kubenza kanje, either uthi unifika ngalena mina ngihamba nomuntu wami nawe uhamba nomuntu wakho, sithi mesifika lapha siyashintshana, siyazana sabangani kodwa siyashintshana, mina ngilala nomuntu wakho na ulale nomuntu wami. Sivumelana solala nabantu abasha, sivumelana ukuthi kunomuntu thizeni esifuna ukuthi asijoyine soyi3 kube i3some, uyabona. So kusuke kuyindlela ngokwabo abazama ukuthi kungabi khona lento yokuchitha, ukuthi ingachithelwana, so that nihambe kube nobusuku lenifike nazi khona ukuthi nje udele wayeke ulalo mthandayo. Okay, kuze lo muntu engagcini eba nenkanuko yokukhala ngaphandle ukuthi egcine sechitha ngoba inkanuko yakhe khona la ayifezekise khona. All right. Now again while ulapho Mshengu mhlambe sizobuza nayo umlaleli ukuthi if kuukuthi wena uthi usaba ukuchitha ukuthi umuntu wakho uyazi ukuthi ulala nobani, lokho kusho ukuthi ubuhlungu bokuchitha kuba less yini ngoba phela ukwazi ukuthi ulele whether isithembu uyazi ukuthi ulele nomunye umuntu ngoba mhlambe le open relationship ukuthi uyazi ukuthi ulele nomunye umuntu manje. Does that make inhlungu ukuthi kube less yini ubuhlungu? Ngoba iqiniso ileli Mshengu, kokubili whether usesithenjini or whether ukuyona open relationship nje kokubili ukushare nje umuntu wakho, umzimba ungavuma kodwa inhliziyo ayiphakelwa. All right, so ubuhlungu kuzofana, isikhwele number 1 sizoba khona isikhwele. All right, so nakuwena ke let's say ungena wena kwi open relationship, okay, and umuntu wakho usethe kwena ngoba kuba khona oyedwa oqala umuntu ozothi cha ngifisa ukuthi sivule, ngeke kuqhamuke kunini nobabili, khona oyedwa ozosho njalo. Now if loyo oyedwa esho kwena ethi cha sengicabanga manje ukuthi nawe awukuthola abanye abantu nami ngithola abanye abantu, awucabanga yini ukuthi lo muntu ubesevele emtholile umuntu, ukhona umuntu okhona by the time eza kuwena nje already yena futhi mhlambe okunakenza kuseyabona ukuthi uzogcina umbambile. Yebo, usezopropose into, so ungathi lo muntu honest yini ngoba yes uyakutshela lento ukuthi cha sengifuna senze kanje. All right, but ukuba honest in lokho or vele usekutshela into esevele ikhona. One, and then ngapha esithenjini ngoba uyabona into yasesithenjini kuba ngathi ingoba phela into ehloniphekile. All right, yes ihloniphekile ngoba ukuthi kunale structure. Okay, but kungenzeka yini ukuthi nabantu abangena khona akona ngoba ethanda kodwa ngoba bebekezela, and kungenzeka yini futhi ukuthi akona ngoba bejabula ingoba mhlambe bajwayele sibeze bajwayela ukuthi lento sijwayele ukuthi iyenzeka kanje.
and nakanjani ngeke inga-affect umdavazo leyo nto izo-affect umdavazo ngoba if kuwukuthi wena let's say uTuesday uyazi kade enomunye unumber 4 ubani kade kuyizolo usiyavuka ekseni useza ngakuwena alright number 1 awazi ukuthi umlalile yini ekseni or not kade enaye if esefika la kuwena kakhulukazi into efana ne-blow job you know lezi zinto esifanele ngabe uyakhuleka uyamblow joba ukhuleke uyamkhotha ukhuleke yini umuntu wakho if uyazi ukuthi ekseni nje uvuke kade umphambili wakhe ungene kwenye inkomo uzovuma yini awazi ukuthi ugezile akagezanga yini so kungenzeka yini kwawena uthi mayifika lana kube nezinto othi cha hamba ogeza kuqala or yenza ukuthi ungakwenzi so uyakubona kwakona lokho so kuyayiqeda lento ukuthi ube spontaneous manje ukuthi umuntu wakho uthi mengena uvela umbamba umehlisa uziphu njena umkhothe uyabona so kuba khona izinto nakhona la kumdavazo ezigcina manje seziba izinto eziyingqinamba zokuthi ukwazi ukuthi ukhuleke okay lapha kwi-open relationship ezinye zezinto ezivamise ukuthi zenzeke angazi kanjani leyo ukuthi kube uwe samba nawe dokotela sesemcimbini bese bakhona ukuthi uyibone intombazane wena ingase ize la kuthina izosijoyina usuke la kimi qala uyibone uthi hayi uyambona la muntu anginakile sihlalele nje kuqiqiqo usuyabonakala useduze kwakho usubuya naye usubeka la usuyamtshela cha nkosazana umuntu wami lo njengoba nje sila sobabili sikuyabuka ukuthi cha ufanele ukwale uzosijoyina uwoshelayo ushelela mina njalo lo muntu utamageza uzosijoyina uzumpitshele khona impela ukuze abuye azongena kuyona yonke lento yes so sekwenze njani la uyazi ukuthi leyo nto number 1 lo muntu osuke sekulobudlelwane uyazi already ukuthi vele umuntu wakhe uneso elibhekile uyafuna so kuyena kukhona ipower ayitholayo ngokuthi athi kongcono ukhethe umuntu ofunwa yimina ongcono nje ungcono ukhethwe umuntu ofunwa yimina ngoba nalomuntu azomkhetha uzokwenza sure ukuthi uzothema embhekile ambone ukuthi okay mhlambe lo muntu akamuhle njenganami akahlaniphile njenganami uyabona usemmakile angaba okunye kodwa kukhona la azikhona ukuthi noma engamthola lo muntu kodwa ngoba egcineni lalela whether isithembu or yini icompetition ikhona kukhona ucompete so uzothi uma somdonsa lo muntu uma uthi hayi sijoyine uyazi kodwa ukuthi uletha umuntu owaziyo ukuthi ipower kuwe ngoba uwena omlethile akahambanga yena wazikhethela yena lo muntu ulethwe uwena alright kubudlelwane so baningi abantu abenze njalo uyabona nje qala nje angazi ukuthi bangakhi abantu besifazane babukebeze kumina bathi ngicela uzosijoyina kwakuthi angifu ukuthi nangu umhlola wami madoda ukuthi uzosijoyina kubudlelwane but omunye umuntu akubheke ukuthi uyakusaba abona ukuthi at least kodwa if kuyimina omkhethile ebona akakhethiwe umuntu wami akakhethwe yimina ngoba still leyo nto sanginikeza ipower yokuthi imina o in charge imina ophethe okay imizuzu mayikanje kwena mlalelo khoza phamba sekunikeza ithuba uba ingxenye lokukhuluma kwethu nombolo ilula kakhulu 08600243 nokhozi olumaphiko hlelo nodokotela nomcebo Mthembu kulona ngekhozi FM esiqala ngapha masibuya bese sekuthatha nawe siqhubeka nayingxoxo nodokotela Olalele khonze olumaphiko ngiyafisa ukuthola la doc ukuthi uma umuntu eseqhamuka naleli ebehlala nawe endlini bese propose yona leyo ukuthi nibe kwi-open relationship qhubeka nje uzenzele lokho ufuna ukwenza wena nawe nami ngizofika ekhaya isike sekhona kodwa lento ama-feelings ngawe yes isukisa khona uyazi ukuthi umuntu if ethi ngenani kwi-open relationship usuke ethini usuke ethi lo muntu ngiyakuthanda okay ngisakhetha kodwa ukhona nomunye ngimkhethayo yes ngiyakuthanda futhi ngisakhetha ngoba phela nje if bengakhetha ngabe usethi ahlukane alright ngiyakuthanda and ngiyakhetha kodwa ngikukhethile wedwa khona nomunye futhi engimkhethile okay ngamanye amazwi ngivumeleke ukuthi yes kodwa futhi ngendlela lo munye umuntu esengimkhethe ngakhona kwawena ngiyakudedela ukuthi nawe hamba uyokhetha abanye nawe ngokwakho hamba uyokhethwa
now. And sometimes khona isikhwele ngomuntu noma ngawe Mhm. sekwehla isikhwele akukhona ukuthinteka kokuphela kothando. no, lalela phela khumbula ukuthi isikhwele akusho ukuthi umuntu unesikhwele sakhe awusamthandi. Alright? Kunaloko isikhwele lekho sesithi yilwa mlwele lo muntu ngoba uyazi kunabantu abangena kulento ema open relationship also because of esaba. Alright? Omunye umuntu uzongena kulento avume ukuthi kulungile thola omunye umuntu hayi ngoba ekhetha lento kodwa ngoba esaba ukuthi usaba ukuba yedwa. Alright? Usaba ukuthi if ala uzomshiya ukhethe lo muntu lo azi ukuthi khona umuntu osekhona yiko ungicela ukuthi ucela ukuletha omunye umuntu ngoba kusho ukuthi usekhona lo muntu. That is why ukuthola even nakhona isithenjini umuntu athi ngiyasivuma ke isithembu kodwa angimvumi lo ngoba uyazi ukuthi suke sekhona okhona. Yabona? So uyabona ukuthi kwalapho again it's a power dynamic yokuthi umuntu yabona lo muntu lo omkhethe wena angimvumi thola ke kodwa noma omuphi kodwa hayilo kodwa uyayibona ukuthi kwayona leyo nto isikhwele nayo leyo nto ngoba iyasho ukuthi already siya compete siyabanga nalomuntu and ngempela nizobanga nalomuntu ngoba whether nisesithenjini okuphi nizobanga uzobanga mombheka umzimba wakhe ukuthi unjani umbhekwe ubuhle bakhe unani if umuntu wesilisa unemali wenzani kukhona ukubanga okuzoka khona and lokho kubanga lokho kugcina futhi sokwenzela nexhala even nakhona ekameleni. Alright, let's say nje umuntu wesilisa uyazi ukuthi umuntu wakho naye unomunye umuntu alala naye if lo muntu mhlawumbe nabe uthole intombi yakhe usuthi hayi lona akathola umuntu mhlawumbe ngiyamazi lo muntu wami ngeke azathole umuntu avela hamba athola umuntu wena ombona engcono kunawe. Yabona lento izokushaya lokho ukuthi kuthi manje hayi angreverse asiyeke lento ingoba sivuna yena manje ayisavuni wena kwenzekalani ke kuwena ke manje kameleni sizovele iwinduku isheshe ichithe la kulo ngoba sunesikhwele ke manje lesi ukuthi sesikunika ixhala kodwa suzothi noma sungaphandle kulo muntu kade uthi umkhethile wena qhubeke futhi induku siyawa manje ngoba uthi unaye sucabanga loya manje wakho ukuthi kazi kuba mhlambe manje usehambile wayekusona lesasikora lesiyana. Uyabona mase kuthi lo wesifazane uzothola ukuthi abantu besifazane abasheshi ukuthi bayifune lento okay but usezoyenza ngoba esethu uyaziphindiselela ngoba ethi ngoba wena unomuntu nami angiveleke nami ngenze. Alright, usegcina naye useyenza ke usethola umuntu naye kodwa kuyena umdavazo wakhe umuntu wesifazane ngoba bayathanda ukuthi into bazicabanga uthola ukuthi uthi noma nawe uyazibheka yena azicompare nalwa muntu but also uthola ukuthi umdlandla kuyena uyehla. Alright, and wena uthulele nawe ulele naye usuke nekala ukuthi okay ufenda kanjani namhlanje khona ni style esisho senzayo istamina sakho mhlambe akuhlohle ngenkani athi yenza uround 2 uyazi ukuthi ukhathele ngoba khona lo uphuma khona okay uyazi ukuthi ngeke uzukwazi ukuthi ulokuphila mase seniyacabana. Uyabona so uyayibona lento ihlala njalo iuqhwiza kwamentshisi ngoba isuke ilindelile ukuthi khonto ezokwenzeka kodwa nakhona futhi ngapha yabona esithenjini usuke wazi ukuthi lo muntu ngeke ngimquestion ngokuthi ubelele izolo nomunye umuntu ngoba vele ngavuma ukuthi uzokwenza njalo kodwa enye yezinto ezokwenzeka kuwena ke manje ngoba phela uyamazi ukuthi umuntu wakho lo uyazi futhi ukuthi welele nomunye umuntu uthi wena noma ungafuni ngelanga ongafuni ngalo ugcina sulala naye ngoba angathi uyaphoqeka ufuna no prove point ngaloko prove point but uyazi ukuthi if wena ungamnikile uzohamba ayithole kwenye indawo. Uyabona so uyazibona awunayo le power obokade ngabe unayo if kuukuthi lo muntu bokuwumuntu wakho nje kuphela. Enye into doc ngiyafisa ukuthi sibheka ngaphambi sikubalalela ngoba le yabantu besifazane nokuya ocansini nomuntu isinqumo esingayikholula Sure. esihamba nokuthi nina nizoba nama emotions kuyona into lento ba attached umuntu oyanayo ocansini. Ubungozi ke bokuthi uthi uphuma la uvulelwe ufike lapha ya uklik naleya muntu bese ba attached emotionally naye kuzoba lobungozi obungakanani uma sobuyaza la ngoba into yosifazane ngaphambi ukuthi athathe isinqumo sokukhumulela omunye umuntu inalo attachment iyona into eyingozi uma kuqhathanisa
nabesilisa. Abesilisa indlela abenza ngayo iyafana nezilwane. Kungakho ukuhamba bele bekhonjwa ngezilwane ezithile. Leyo ukuthi angalala yena noma nabantu abangaki kodwa uthola ukuthi akekho emotional attachment. Yabona umuntu wesilisa njengobusho nje uyakwazi ukuthi alale nomuntu wesifazane engamthandi. Kodwa alale naye ngoba emhalela. Okay? Umuntu wesifazane engakubuka akhalela kubona ukuthi right kodwa angabi nemizwa ukuthi angathi ngalala nawe. Okay? But once eselalile nawe wazizwa ukuthi ngesikhathi elele nawe uzizwe ephephile, uzizwe ethandwa, uzizwa uxoxa naye ngalendlela lo muntu wakhe angakwenzi ngoba lo muntu wakhe usenomunye umuntu naye. Ugcina sokulula ukuthi ke manje usethanda wena ke manje kakhulu. Sekuyingozi ke lokho ngoba ilapho umuntu wesifazane akasakwazi akasenayo imizwa lo muntu ngoba ugcina ngasabi nemizwa yokumthanda, angabi nemizwa sekameleni futhi angabi nemizwa yokumhlonipha. And uma sokunjalo uyabona ukuthi ubudlelwane sokuyaphela ke lapho ngoba yena ubuyena bonke usekulomuntu lo azizwa ukuthi use attached kuyena. And okuba yenye izinto ezenzakalayo ke kumuntu wesifazane if ku relationship azi ukuthi umuntu wakhe unomunye umuntu uzenza yena ukuthi angabi attached kulomuntu wakhe lamaziyo ukuthi vele ngiyamazi ulala nobani, vele ngoba ngiyamazi ukuthi unabanye abantu. Ugcine zenza yena ukuthi angingamthandi kakhulu, angehlise uthando lami ngingabi attached kuze ngingalimali. Siyaqala futhi ukubonakala lezi zinto indlela yes kakhulu. Doc asibanikeza abalandeli ithuba lokuthi bangene baphawule noma babuze imibuzo. Usakazolalela ukhoze olumaphiko kwenombolo idlula kakhulu 0860002437. Sokhozini sawubona. Ninjani? Siyabukela umsakazweni ukhoze FM. Hello baby, how are you? Yes. Ungaqhubeka manje. Isithembuye waze walikhuluma iqiniso wemama. Ethu ngiyithi isithembu ngicela ukukutshela ukuthi because of lento yengcindezi eba khona la emakhaya kusemakhaya ke mina emaplazini. Because of ingcindezi esiba nayo thina sisakhula sifike kubanye bethu samakiki singazi lutho uthi yangena la ekhaya ubaba ahamba yofuna omunye ngaphandle kokukhuluma nawe. Kuyabe ekugcineni usenquma ukushada unquma nefamily yakhe awutshelwa lutho wena yabona. Lento iyasilimaza and ekamereni kasenzi lutho. Oh Nkosi. Asenzi lutho why ipain esuke sinayo usuke sewuyiphoqa. Ekuthini angenzeke phela ngoba ngiyasaba why ngisaba ukuthi mhlambe kuzoba ngazathi sengenze into enkulu noma engafuneki la ekhaya nje sengizolokhu ngibatazwa ke pheza ngiceba komama bakhe what igcine nje sewenza nje usewuyilahlela uyihudula nje bafethe sabe sahlupheka sesanthwala idombolo. Ncese. Ukhona umbuzo ongafisa ukuthi ubuze kudokotela kulolu daba esikhuluma ngalo? Dr. angazi mhlambe noma mhlambe ukungahilini mhlambe ikhona yini mhlambe indlela esingenza ngayo ukuthi mhlambe sizame ukuthi sibuyise imizwa ke phela ngoba noma unaye ke phela kukhona lokho ukuthi uyamlangazelela but inhliziyo lethi icabanga ukuthi yazi izulu abadenza ukuthi uma sibanibani bese kufika le yanze efika itho angazi kanjani yini mhlambe engakhona ukuthi size mhlambe ukwazi ukuthi nawe phela umzimba wakho mhlambe usebenze. Of course uyazi isithando sami kufanele ufunde ukuthi ubumnande kameleni usukubenzela ngomzimba wakho futhi ubenzela wena. All right? And kumele ufunde ukuthi angithi yena all along njengoba ilala nawe kade ilale noma Mthembu izolo noma Hadebe ngelinye ilanga usuke yena ezijabulisa yena sithandwa sami. Kufanele ukwazi lokho, okay? And not because ekuzonda, all right? But it's because usuke yena uyajabula ngesikhathi ekwenza lokho ngomzimba wakhe.
Alright, so noma nawe futhi uyajabula futhi ngomzimba wakhe ngesikhathi nawe. So nawe ke manje musa ke wena ukuluku ukhalela into ongeke uzuze uyishintshe. Nawe muse, angisho ukuthi muse ngoba ungamthandi, but nawe user umzimba wakhe kuze nawe ujabule ngawe nangomzimba wakho. Alright? Sebenzisa yena ukuthi wena ujabule ngemizwa yakho, ukuthi yena ube kuphi. Mbheke ey'thoyizi muthanda ngoba might as well thatha ithoyizi ulifake ngaphakathi kwenkomo yakho still uyojabula. So ukujabula kwakho akukho ngomuntu or ngento but kungawe. So wena-ke user umphambili wakhe kuze ungene ngaphakathi kuwena ujabule wena imizwa yakho, u-enjoye wena ngemizwa yakho. Alright? Ngoba uyabona lokhu akwenzayo sithana sami ngizophinda. Lokhu akwenzayo yena usuke ezicabangela yena. Hayi again ngoba selfish, akekho selfish. Une-structure asakhayo yena ekhaya uzokwakha ngoba esithenjini usuke ngakhi more i-relationship ukuthi ngizokwakha i-relationship kube mnandi sakha ama-style senzani uzokwakha umuzi, uzokwakha i-family more than ezokwakha i-relationship. Okay? Wena-ke baby ngezidingo zakho nezomzimba wakho zomdavazo. Alright, musa-ke wena ukuthi uzozigcinezela wena ethi nawe kube wena othatha uMamthembu uzomfaka la ekameleni lakho. Okay, mkhipha uMamthembu ekameleni lakho, sebenzisa inkomo yakho wena uzijabulise wena ngomzimba wakho, kube mnandi uzenelise ngomzimba wakho. Lalelwe ma wake wazithinta nje kodwa wena uzithinte wena udlalisa ubhontshisi wakho uzifaka imino ngaphakathi kwinkomo yakho uzizwe wena ubumnandi ukuthi wena umnandi kanjani engekho yena wena nje kumnandi bakho ukuzithinte nje. Lalela-ke sithando sami, ngifisa yazi ukuthi wenze njani ukuthi ngelinye ilanga uziprepare ukuthi namhlanje elamanqam elamnami elamanqam. Okay, uhambe ugeze lalela, uhambe ugeze kahle, udlala music oyithandayo, ungene ekameleni lakho ngelanga futhi owaziyo ukuthi akekho ngalelo langa ukaMamthembu. Okay, ungene ekameleni lakho udima ama-lights akho kahle. Alright, and then uthatha into eshibilikayo noma yini into eshibilikayo uyifake kwimino yakho. Alright, uthi mase uyifakele kwimino wakho lo khomba nalo mino ophakathi nendawo uyifake kuleyo mino yombili. Alright, uhambe uqala uzithinte kahle amabele futhi ugqoke i-night dress emnandi eshibilikayo. Yes, uzithinte amabele, wehle ngesandla sakho, uhambe uyenzansi uye enkomeni yakho uthi mufika kuyona inkomo uthi ukuhlehlisa amalebe uvule ngapha nangapha kuze kuqhamuke ubhontshisi wakho. Mase uyawudlalisa ubhontshisi wakho phakathi kwemino yakho. Angithi ziyashibilika izandla zakho kuleso sikhathi, nemlenze yakho uyivalile. Yes, ulele mhlawumbe ubheke phezulu imlenze yakho uyivalile. Mase uyayithatha ubhontshisi wakho ufake phakathi kwele mino yakho udlalise phakathi, ukhuhle ngemuva ubhontshisi wakho ukhuhle. Uhambe uye ngasembobeni le yakho, imbobo yakho yenkomo futhi uhambe uye khona udlala, ungaqala ungene udlale nje wena ngathi uyashibilika nje. Muthande ukwenza ngathi udlala u8 nje, udlula uye around ubhontshisi, uhambe uye around futhi imbobo yakho yenkomo ulokudlala ilukushibilika nje. Ngesikhathi lokwenze njalo and uzoluku udonsa namalebe akho lawa ngaphakathi, uzozwa ukuthi ubhontshisi wakho uzophakama kancane, lokuphakama ubhontshisi wakho. Ngesikhathi wenze njalo lokuhlekihle, yes, uhlikihle ngemuva uzothi mase usukhukhumele, mase uthatha yona leyo mino yakho yombili baby uyishibilikise, uhambe uyifake ngaphakathi enkomeni yakho. Yes, kube angathi uzikopa, uyifake yombili ungafaki owodwa. Yes, uyikhuhle ngaphakathi kuyidonga lakho lenkomo, uzifende ngayo angathi upress ibutton. Uyakhumbula kudala kusanamaphones waqala upress kaningi ufuna exchange, ushaye kanjalo-ke ngaphakathi lapho kuwena uyigcinezela imino yakho phakathi kwamathanga yakho uzikhuhle ngayo, uzobona ubumnandi yobuzwa lapho. Yes, udokotela ukufundisa ukuthi ube u-DJ. Yes. DJ. And noma ungaphakathi isithupha sakho uma uthanda siqhubeke sidlale lapho yakubhontshisi. Yes, uzenze wena uyozizwa ukuthi umnandi kanjani. Alright, uyothi mase usubuzwile lobo mnandi uthi kanti ngimnandi kanje ngizizwa ngingedwa ubumnandi. Ethi mase khona ke usebenzise yena ke nomphambili wakho ukuthi awuhambe uthinte lezi indawo umuno wakho ongakazi ukuzithinta. Yes baby,
okay usithinte masukwenzile usifonele usitshela ukuthi kwabanjani okay Usaka zolalela ukhozo olumaphiko dokotela sasifele ngesikhathi ngifundisa saphela isikhathi wena mlaleli ke mina ke kufanele ngilalele lento leko kufanele ke mina kuthwala futhi bada kulungile dokotela kumbe mnandi yazi ukuthi sizodabazwa vele ngiyakubona nje usucross imlenze lapho ukuthi sokubi nangu udokotela efundisa ukuthi bathi udokotela kuyinkinga nako njalo ma ukudijela ukuyeka kusho kanjani ukuthi uphinde uyeke umkhuba wokudijela usukujwayela kuthiwa mokwangena kule industry nje udj akuphumeki uma ke wakudijela ayaphumeki lula akulula ukufaka incwadi okusuka emsebenzini hayi kanti lula phela khumbula ukuthi usuku DJ nje umthetho wakhona kodwa uyazi ukuthi iconcert original isuke ikhona uyabona yes ekhale kwintokozo ngaso lesikhathi ukuthi sihlangane sikhulume angikusho mhlawumbe vele ngoba nangesinto ezayo sobe sayibambile ngesikhathi esifanayo nakuba mangibheka ngoba kune secret location kufanele siyohlangana khona silungiselela ke ukuqala kunyaka omusha wenhlelo zomsakazo Ukhozi FM kodwa ke ngoba ukhona la e-studio ngisho ngoba ngaze ukuthi next week ngizobe ngisabenza kuphi la ngizobe ngisebenzela khona wena ngenze ukuthi ube la e-studio mina ngizobe ngisakubenzela ngaphandle kodwa angibonge kakhulu angibonge kakhulu ngifunda okuningi kakhulu sinawe kulonyaka kule ngosi le uningi ngikufundile umsebenzi ukusebenzisana ke nokumukelana nje okuhle sikusebenzele ngibonga kakhulu ngiyabonga kakhulu namshe ngizokukhumbula yes mina ngikwazi ukuthi la ngiyakhona kabe nawe webhuti mina ngihamba nawe la ngiyakhona uhamba nami hayi ngihamba nawe ngamane kushintsha isikhathi kumele kwazi lokho ngihamba nawe akunike ithuba lokuthi udlulise uvale kwanamhlanje uphinde ubanikeze ingcukaca abantu la bezothola khona yes isithando zami emakhaya asebejulukile manje hambani ushaye umoya kancane okay ube right alright sisazoqhubeka alright okay nguDr Nomcebo Mthembu eMedilution inamba zami 0317658475 mhlambe nawe ufana nje naye umama lo or nokubudlelwane anisezwani kahle ekameleni nize kumina ngikwazi ukuthi ngilungise kuvuthe ekameleni kube mnandi okay and then Richards Bay inamba ethi 0357601569 khumbula ke ukuthi sikhona nesibhedlela if kuukuthi sudinga lolo sizo gxilile kakhulu ukuthi ngikuadmit ngibe nawe ngikusize through izinto ezigcinezelayo emoyeni wakho nakumphefumulo wakho nje inamba yasesibhedlela ithi 0729475547 nibe nobusuku obuhle kodwa-ke mlaleli Ukhozi FM sibonga kakhulu kuyena ke udokotela uNomcebo Mthembu ngesikhathi esifanayo ngesonto elizayo bekhona kulona uhlelo ubusuku obuhle imizuzu ithi mayibe mina bekithembisile ngathi ngiphethe competition sizokunikeza amathikithi amabili double ticket kusho ukuthi wena uhamba nalo osuke umthanda noma ke osondele nawe bese uthola amathikithi kodwa ngeke ngiqale ngapha mangibuya bese sikunikeza sikhuluma ke nge-pre Easter lapha ke festival